le iyangihlupha ke le. Jesus Christ. Yabona menisuka emakhaya. Kodwa ngithi ningayigqoki into eningayigqoki phakathi nezinsuku. Sengishilo. Kodwa ngithi lento oyigqoka umuza la yenza short na phakathi nezinsuku. Ungahlangana nomzalwane ungabona ukuthi uye. Uqala lo mzalwane manje meze enkonzweni umphoza konke. Wasegqoka isikete esingaqedwanga ukuthunga. Uma ufunda incwadi ka1 Peter chapter number 3 from verse 3 to 6 ukhuluma ngabesimame lapho uwa modest. Uthi abasimame lapho abangahlo musani ukuyihlobisa ngamacici nangenwele nangengubo eyibizayo. Uthi inhliziyo zenu sihlobisa thathani isikhathi nisebenze. Do you know why umshado ingekho? Abekho nkosikazi, abekho. Kukhona intombi. Manje siyayinaka ngaphandle ngaphakathi. Uthi ke zinakeni ngaphakathi. Uthi omama be old babehlobisa ngaphakathi. Uthi ngaphakathi babe ezinye izinto. Uthi nina nifocusa kakhulu ngaphandle. Engiyamthanda uPetro. Uzathi uPetro ufana noSara. Athi uSara wayibiza uAbraham ngobani? Ngonkosi. Kuphi ku50-50? Kuphi ukudla kwakho ku-microwave? Kuphi wena unazweni izandla? Kuphi ukuthi nganele ngashada nje abantu banqunywa izandla? Kuphi? Asisamsabe uNkulunkulu.